Yeah, nangoke umalele but umalele angimazi kahle nayi le enye usijafa nyamazi ngikubonisa nalahlala khona. Awusijafa ke yena singafika lahlala khona. Ngiyakutshela bayilande le ntwana uSijava. Umzanyi ufuna ukuyenza sure ukuthi umalele ubani because uyamfanisa. Izinja boSamora abantu abahlepula ku10 beds. Le ndoda idlala eCasino. Akahluphi umuntu uzirelaxele namarand wakhe. Nawe mawufuna ukubamba yakubhayo uclick ilink wenze njalo. Le ntwana kaMalele iphelelwe istamina. Idecide ukungena khona da kuBrasamza because yabona ukuthi izokhabatheka. Brasamza ngicela ukusifihla yaJardi kancane ukhona umuntu ongifunayo lapha Brasamza uzongilimaza Brasamza akucela Brasamza. Ngiyakutshela umcava sashaya short left ekhoneni lendla ngena abuze ukuthi uphi. Mangibhekile ngikangana labafana abangcolile mina. Ngiyazi uDumile uyashaya kodwa conga ngisukile. Malume uyengale malume. Ngiyakutshela ugcina sindiswa abashana cause bayabona ukuthi isilende singumalume siyafa. Yes, umuntu azongolile. Hayi umhlengi yakudelela umhlengi. Ihooligan elinguSteve Oval phela moya maye libuye kuyohlabela uMakholoba ibhika ngiyakutshela uyotesta zona. Ngapha umrembulu ugcina wavumela lamasuthu ukuthi ahlale naye. Umntoko wami yaphela kanje. Ayangini. Umrembulu amela yenza iplani. Lamadoda sewabulala 2 yamaphakethe. Hayi masuthi. Ngiyabuya manje khona la ngisayakho. Ngiyakutshela uzoshaya ijika kuSteve Ovo. Umtholo usatesta le ibhika azitshontshe kuMakholoba. Steve Ovo mpintshana. Uzwile bathi uMakholoba ulahlekele iphika. Amarafeda ngizange ngalo. Sacela ifavor mpintshana. Ngisho uyazi khona besuthi lapha kwami. Leli mali ezicela umntobo wami. So ngibambele lambi la. Zolanda weekend ngoba sebahambile lapha. Akucela Steve. Yabolo ngiyayenza manje yaphapha. Indaba ukhuluma indaba ezingakufuni. Ngiyayenza manje. Ngeke iphapha. Walandela lamasuthu wakho. uSteve Ova akathukanga manje uyabuyela uyotesta le ibhika. Yabona Ntombi Steve, khutmana umalera lo mfunayo uyisibusiso khutmana umfanisi uyo lo vele bosebenza naye. Ngiyakutshela le umrembulize kuSteve Ovo for round 2 yamadoda abuye nawo. Ubani? Mrembu. Futhak. Vula la sinyotshela uMakholoba. Idumile indaba yebhika. Ungifunani wena? Onganaki impilo yakho ungifunani? Yini oyifuna empilweni yami? Uyazifunana noSteve Ovo. Bamdose nge1 umrembula angakholwa for a second asukuma uthatha ama chance kokugcina. Hayi kutheni utivithile bafethu. Sondele ngokuzozitika umrembuli chance yakhe. Hayi ngitshela ukuthi asifuna suka mfanisi.
Mission complete. Ngiyakutshela uSamora uhire iscorer for ukuziphindiselela kumzanyo. Lo muntu lo ufike lapha ekhaya ngidihlelela. Wangibamba ngamashini, wangibamba kabuhlungu. Yena uNtsundu ngibala uthanda ukufaka isiqoko. Uhlala ngapha kule straat saseSobuko. Noma ungamenza noma yini oyifunayo. As long as ulayela, akuna stress. Okwamanje ngizokunika i-discount. Okay, uNtsundu ufaka isigqoko. Yeah, iyo kuphela indlela engamdescribe ngayo. Ngiyakutshela iscorer sivele siphambanise. Menzani uSamora? Samora. Sana phuthi mzanyo. Mesithuma phuthi umtswala bekathi sokutshela ukuthi ngeke asakhona ukuyiletha le mali. Ngoba wena usuke wamlandelela ngakabi nemali. Hayi mzanyi. Ngiyambona uSamora wenzani? Ukuthi uSamora unegidi. Uthumela abantu lapha abangishaya ngempama lapha. Ihooligan alizwa mshini khona baqeda ukumshaya ngeteft ubuye na 2 yemidobo. Ntanga, awusangitshelanga ukuthi ikhambani kumaleda nomzanyo. Futhi le yamumalele yacaba iphazise lo umzana. Mina mase kuzoba nentonyana. Mase kuzoba nentonyana. Ubani? Wena, andrele sichotshile wena. uSteve ovanga hesitate abuye nayo le midogo iphila ngiyakutshela ibhad lakhe. Meanwhile khona abanye abasagoduzana naye ngiyakutshela imbhemele. Kuseba phezulu nikrena. Wole. Julie awusile uSteve uhlala lapha phezulu. Awungamthola ngale yabona maphuma ngale. Lapha ya emva kwena kaMamkhizi. Chuthi kulomkhukhunyana engathi toilet. Ulapha. Namaye uceda ukuthi sha. Okay mfuthu ngiyabonga ne. Ngibonga thina kodwa Ngiyakutshela namhlanje ngivakashelwe isilima somsuthu. inhlamba into esegazini. Ukile wa Jonathan kaligazi mina. Yeah, why? Hey. I'm sure lo muntu omdonetheli la khona wathuka. Hayibo, why? Akironi uthi inhlamba akisegazini. Nxa futsekho uyahlanya kanti ngendlebe zenje. Wena mina. Wena. Seyisukile lembunguli ine short temper. Yila kuchintsheka khona umhlenge ekhanda liCrazy tragedy ngokuphuthuma ngiyakutshela inyanyile. Yo mngani abantu bayagilana yazi nomntana kavusuke wayisho lento. Mawucabanga ireality into yamampela. I think so. Ngibuza phela ngoba impilo ayikho fair. Yey, bayagilana. Wayisho kanjalo. Ukhuluma ngomZulu. Mose nibeka kuphethe kahle mose. Kuphi? Lo muntu kini uthe ungomZulu kanti next. Hayi wena usichapha mina ngithanda amaZulu. Hayibo. Mose nami ngumZulu nje. Bheka nje. Ungazibuze nobafula eceleni. Sister uqinisile ubuye emtungantunga. Hayi mtungantunga, imtubantuba. Ditile mo ka tlokeletsa tšhelete mo. Wa jana ko ne bile batla bangotla nana mo hana mo. Na mara monna ntshweletsang ma. Mane. Ngiyakutshela lona uSteve Ove hooligan lasekasi indoda yama extortion eshaya theft kuze kujuluka iSAPS utshontsha kwasani anything ebambekayo hamba nayo ngiyakutshela lo mkhuba okuphezulu usegazini. Even a living thing ngiyakutshela he's doing this for a living.
Ntwana uMakholoba uzongigwadela ntwana. Lahleke nale tata kaso. Hayi into engizoyithini kuMakholoba. Ende ntwana yimi ukose ngikade le tata la kaMakholoba ntwana. Khuleka koka ngeke shaya ufone ungakafiki nasishiwo. Angisendleleni sikhona. Sharp. Livele liphuma idada abafowethu uma balibona bavele bacabanga ukumdisciplina. Ndoda le tata leli liphuma la esakeni la kaMakholoba sana. Uyuthathe. Le tata leli ngithenga uShadrack 50 rand cash. Angabe nazizwa ningitshela. You are free to talk. Ngiyakutshela uSteve uvakanala ngalonke. Angeke adle isinkwa sisodwa uyopheka lona manje and umnikazi usendleleni.